liyayikhetha igumgedlela, inkosi enkulu uBombela Sitimela Samampundu, baba mkhulu phakade, amen. Kwakuthi uma sekwenzeka zona izinto ezimbi kuye uShembe, ebese sikhumbula lesa sibonakaliso esenzeka entabeni eNhlangakazi, lapho uNkulunkulu ambonisa khona into emhlophe eyayigcwele umhlaba. Wabe esembuza uNkulunkulu ukuthi yini lena oyibonayo. Wabe esethi uShembe, ubisi Nkosi. Wathi uNkulunkulu, cha, akulona ubisi, abantwana bakho laba amaNazaretha. Leyo nto yamangalisa kakhulu uShembe ukuthi abantu abaningi kangaka bayoba yibandla lakhe. Phela ngaleso sikhathi babe babili bebathathu abantu ababengamaNazaretha. Abantu abaningi phela babesonta kuzo izimishini. Abanye begolozile phela behlezi kuwo amasiko ayengasaphelele kahle. Abanye sebeziphilela nje impilo efile yasemhlabeni bezidakelwa utshwala. Kodwa uNkulunkulu wayemthembisile ukuthi leli bandla labantwana bakhe abangamaNazaretha liyoba liningi kakhulu ngesikhathi esizayo, lapho lawo maNazaretha ayobe ehamba ngezimoto eziningi namabhasi amaningi. Lokho kwakusho uNkulunkulu kwakumangaza ngoba phela ngaleso sikhathi ngisho nemoto yayiyindlala. Kwakuhanjwa kakhulu ngazo phela izitimela nangazo izinyawo, kube izimbongolo kanye nawo amahashi. Wayethi lento mayeseyixoxela ibandla, abanye babeniki namakhanda ukuthi inceku yenkosi ibuye iphuphe emini. Kodwa isibonakaliso esasiyingozi kakhulu ayethi mayesicabanga eshawe uvalo yiso lesi saleya nyamazane eyayizacile, eyayijawa yiwo phela amagovu ezinja ayenolaka kakhulu, eyihubha eyibhince eduzane. Ngalesi sikhathi ebona le nyamazane esentabeni eNhlangakazi wadabuka kakhulu. Wabesethi uNkulunkulu, ubonani? Wabesesho ukuthi ubona le nyamazane ezacile ejahwa izinja kabuhlungu. Ilapho uNkulunkulu amtshela khona ukuthi leya nyamazane uwena. Lezi zinja ezingamagovu ezigcaza amathe izitha zakho, ezisazokugijimisa zikuhlukumeza. Ngempela lokho phela kwaba yiqiniso, njengoba waboshwa izikhathi eziningi, eboshiswa yizo phela izimishini, ephuma engena khona emajele. Njengoba kuwo unyaka ka-1922 ngayo inyanga kaJanuwari, ethi phela uShembe usahamba nawo amaNazaretha uhambo olungcwele. Njengoba uShembe wayenyuka yedwa phela entabeni eyingcwele kusukela ngawo unyaka ka-1913 kwaze kwashaya unyaka ka-1916, lapho ibandla nalo elabe selivumelekile ukukhuphuka liye kule ntaba eyingcwele. Lolu hambo lwakhe uShembe ilona hambo olwaluyingozi kakhulu kubo abezimishini. Babazi kahle nje ukuthi mawuqala unyaka kuyo inyanga kaJanuwari, uShembe ephuma ehamba lolu hambo lwakhe, eshaya lolu gubhu lwakhe, egudla njalo uvele aphenduke umayibuthe wabo abantu, ngoba amakholwa akuzo izimishini abonakala esemlandela. Uphuma nesinedolo siyamlandela. Kulo mnyama yena akanake lutho, ushaya ugubhu lwakhe uthi bongani uJehova ngokuba elungile. Ilapho-ke abefundisi ngawo unyaka ka-1922 abahlangana khona, abafundisi bawo wonke amabandla ezimishini zabo phela ubuKristu. Abona ukuthi kuyoba nzima ukuthi bemvimbe ngezandla, njengoba bake bazama ukumvalela esontweni, bethi bazama ukumkinya behluleka. Baphuthuma khona enkantolo yabamhlophe, bafike bafaka lona icala lokuthi akavinjwe lo mfundisi. Nangempela baphuthuma kuyo inkantolo khona eNdwedwe, bafaka nesicelo sokuthi uShembe lona akadingiswe abuyiselwe ezweni lakubo laseNtabazwe lapho ayiphuma khona. Nangempela imizamo yalabo befundisi yephumelela phela, ngoba uShembe wayijwayele ukufaka incwadi
enkantolo eyimvume yokuthi athathe lolu hambo nebandla lakhe. Kodwa kuwo lowo nyaka ka-1922 ayiphumanga incwadi eyimvume. Kwacaca ukuthi umhlangano ngeke usaphuma. Yilapho uShembe khona ekuPhakameni okwenziwa khona umkhuleko ongasukumi phansi, kukhulekelwa phela ukuthi kuphumele imvume bekwazi ukuqhubeka nohambo olungcwele. Lolu hambo olungcwele olwenziwa ngako phela ukuqala konyaka iwona phela umkhosi wokweshwama. Abelungu kanye nawo amadube esandlane asezowubulala lo mkhosi kaNkulunkulu okwesibili, njengoba lichazile igumgedlela ukuthi amaNgisi awubulala okokuqala lowo mkhosi ngawo unyaka ka-1879 ngenyanga kaJanuwari. Awangaphinde futhi wenzeka njengoba usewuvuswa kuye uShembe. Kwasuka sona isixuku samadube esandlwana sezowuvimba lo mkhosi. Lolu hambo phela olungcwele lukaNkulunkulu oluwumkhosi wokweshwama lalihlanganisa nako ukuthi phela uShembe wayevumelane naye uNkulunkulu ukuthi njalo uma kuqala unyaka, njalo uma sekuyile nyanga kaJanuwari, uzothatha lolu hambo aye phela entabeni ukuyohlangana noNkulunkulu. Luphinde lolu hambo libe phela isikhumbuzo sakho ukuhlupheka kwakhe ebizelwa kuyo le ntaba yasenhlangakazi, njengoba phela wahlupheka kakhulu eze ekhishwa uNkulunkulu kuso isitimela lesi sasesijamile eBorders Hill esasisuka emampondweni, kanye nazo zonke izinhlupheko zakhe kuyo le ntaba ehlushwa yizo izipoki, izinkanyamba nazo zonke izimilamongo ezazimhlasela esalinde uNkulunkulu. Inyanga yesikhumbuzo yokuhlupheka kwakhe ubabamkhulu. Kuphinde kube inyanga yokufika kukaNkulunkulu ezweni laseSouth Africa entabeni yasenhlangakazi. Kuphinde kube yiwo umkhosi wokweshwama. Ingakho kwakubalulekile ukuthi uma sekuzothathwa lolu hambo kuphathwe kona phela ukudla okusuka emasimini, kulethwe khona emzini wenkosi, emzini kaNkulunkulu ekuPhakameni, kuzokwethulwa khona bese kuyabusiswa kuphinde kubongwe isivuno esihle esilokhu sitshalwe ngayo inyanga kaMfumfu. Aqhubeka njalo amadube esandlwana ezama ukuvimba lo mkhosi kaNkulunkulu, umkhosi wokweshwama. Imiphumela yokuthandaza kwabo ekuPhakameni yaholela ekutheni uShembe azabuze lona ibandla. Sekuthandaziwe ukuthi ukhona yini okufike kuye impendulo esuka kuye uNkulunkulu. Sizocela ukuthi besukume labo besitshele ukuthi uNkulunkulu kungani engasivumelisiye entabeni. Sicela ukuthi uNkulunkulu asho ukuthi wenze njani. Ilapho phela wasuka khona indoda yakaMcineka eyayibizwa ngokuthi uMagobongwana, lapho eyathi ibone ingelosi ephusheni eyayiphethe umcibisholo, yaphakamisa unyawo layo yalibeka emhlabathini ngaphandle kolwandle. Isihlabathi sabaleka sonke, kwavuleka indlela enkulu. Yaqeda lapho lensizwa yabe sihlala phansi. Ilapho uShembe anqekuzisa khona ikhanda, wabe esethi ya. Bonke abantu abaqoqe izimpahla, uhanjwe, umhlangano usuyaphuma. Ilapho phela uShembe waqamba khona isihlabelelo sesithathu esithi, Nkosi, Nkosi, bubusise lobuNazaretha, uchoboze izitha zabo zingabuvukeli. Bangena indlela, kodwa imvume eyayisuka enkantolo bengayitholile ngenxa yabo abasezimishini. Kodwa kwavela isimanga ngalesi sikhathi sebefika eMaqadini. Bahlangana nesikhonzi senkantolo esasesihamba sizula sibafuna siphethe incwadi eyimvume yokuba beqhubeke nohambo. Kanti abazugcina lapho ababusi balo izwe, njengoba phela uShembe ekhona kulelizwe. Ingalesi sikhathi phela sekuqale yona iNGU eyayibizwa ngayo phela i-Union of South Africa, lapho khona amabhunu ayesehlangene khona namaNgisi. Baqala phansi ngako kumhlukumeza ngokuthi phela njengoba kwakukhona izifo no-influenza,
ababeyi-COVID angaso lesi sikhathi. Kwabe sekufika zona izisebenzi zikahulumeni, odokotela babo abelungu befika khona emzini waseKuphakameni bezokwazisa uShembe ngokuthi kumele ibandla lamaNazaretha lijovele phela le mikhuhlane ethe chithi saka ezweni, eyayibangwe yibo phela abelungu njengoba ngayo i-Anglo-Boer War. uLord Kitchener owayesuka khona kwelaMangisi owafike wazochela ukufa kuleli izwe. Lokho kufa kwaqhubeka njalo kwaze kwafika sona isikhathi sempi yamakhanda kwachelwa okunye ukufa. Kodwa uShembe nebandla lamaNazaretha lokhu kugula kwakungabangeni, njengoba wayekade ethandazela nabanye abantu abangekho kuleli bandla lamaNazaretha ababesonta izimishini ababephethwe yiko lokhu kugula abathandazele besinde. Abelungu babekhathazeke kakhulu ukuthi kungani laba bantu baseKuphakameni bengafi bebulawa yilezi zifo ezithe chithi saka. Ngawo unyaka ka-1926 base befikile phela odokotela eKuphakameni ngazo izikhathi zasekuseni kwenziwa umthandazo. Bafike bawuhlonipha umthandazo bawulinda ukuthi uze uphele. Belindele abantu ukuthi beshaye ulayini bezojova. Abodokotela bangabelungu bafika nje lapha uShembe akekho. Baba nethemba elikhulu lokuthi lesi siqhaza esinenkani kasikho, sizozigwazela ibhece kulaba bantu. Kanti laba bantu babemhlonipha bemlalela uShembe njengoba wayebayalelile ukuthi mawuyiNazaretha awujovi. Bavele bazibukela nje abantu bebuka labo dokotela bangabelungu abangaya kubo. Kodwa ndoda thizeni yakwaDladla eyayihlala kuwo umuzi kaShembe okuthiwa kuseNtanda, eyayisanomoya wabo ubudube esandlwana, ayilalelanga ngoba yavele yaqoqa umndeni wayo yanikela kubo labelungu ababehleli ngasesango. Bazama ukuyikhuza abantu ukuthi hayi boDladla, lalela umthetho kaShembe. Waphendula ngabo ukuthi angifuni mina ukuthi ngiboshwe kanye nomndeni wami. Bagcine behambile abelungu ujove yena uDladla kuphela nomndeni wakhe. Mabefika phambili abelungu bakubika lolu daba ukuthi sithole umuntu oyedwa nomndeni wakhe kodwa abanye banqabile. Ilapho kwabe sekuqhamuka incwadi eyisuka khona enkantolo yalethwa khona eKuphakameni eyayibika khona ukuthi bonke laba baseKuphakameni abangafuni ukujova komele bekhokhe inhlawulo kuyo inkantolo yaseVerulam engu-R50 umuntu ngamunye. O-R50 kwakuyimali eyayinkulu kakhulu ngaleso sikhathi. Uma behluleka ukuyikhipha le mali bazoboshwa ejele 6 months. Ilapho kwahamba yena phela umlangeni enkantolo uyothethwa leli cala. Ilapho imanje yamtshela khona umlangeni ukuthi lonke ibandla lamaNazaretha kumele lijove ngoba uhulumeni ophethe izwe usho njalo. Lelo cala lagcina lihlehlisiwe. Kwaphela isikhathi labuya leli cala sekufuneka yena uShembe uqobo azozimela yena kuleli cala. Nangempela wahamba uShembe wafika kuyo imantshi enkantolo yaseVerulam. Lapho imantshi yomlungu eyayithukuthele iveva ngenxa yenkani kaShembe ayenayo, eyaze yathi kuye, uma ungavumi ukujova izinja zizokhotha igazi lakho. Ilapho uShembe ayiphendula khona imantshi wathi, ngeke ukubone lokho mfana wami, isikhathi sami asikafiki. Phela imantshi yayisho kona ukuthi uzobanjwa uShembe ashayelwe khona ukufa, qhume igazi elele phansi lapho izinja zawo amaphoyisa ezobe sezikhotha khona igazi lakhe, eselele edindilize phansi esigangeni lapho ayofela khona. Wayithukuthele kakhulu uShembe ngaleso sikhathi. Ilapho waze wakhipha amagama ewabhekise kuyo imantshi ukuthi akatshele abaphathi bakhe okuyibona bambeke kuleli hhovisi ukuthi umbuso uJehova abanikeze wona usungcolile, ungcoliswa yiyo le mantshi ngokukhuluma lamagama ewashoyo kuShembe ukuthi igazi lakhe liyokhothwa izinja. Nakho ukuthi lokhu ephoqa yena uShembe ngokujova.
Ilapho uShembe akhuluma khona amagama anzima. Wathi akatshele ababusi bayo iSouth Africa ukuthi abakhombe inkundla lapho kuyodibana khona impi. Wathi batshele bephume bonke emadolobheni beshiye izingane nabafazi siphumele enkangala lapho siyodibana khona. Ilapho uShembe khona wayesephonsela uhulumeni waseSouth Africa inselelo ukuba ucela impi. Ilapho uShembe asho khona ukuthi uyofika yedwa kulempi ezobhekana nawo amaNgisi namabhunu. uShembe wayesenqume ngisho isikhathi sokuqala kwayo impi ukuthi iyoqala ngalo ihora lesikhombisa 7 kuya ku9 ekuseni. Wayethembisa ukuthi uyobe seqedile ngawo amaNgisi namabhunu umbuso wawo ngaleso sikhathi. Wathi uyoqeda ngawo amaNgisi kanye nenzalo yawo. Wayekhuluma eyibheke emehlweni imantshi ngqo, eyibiza nangayo umfana. Wayithembisa imantshi ukuthi ngalelo langa akekho oyophefumula kuleyo mpi, kuyosala izidumbu kuphela. Akekho oyosinda, kuyobila ngisho ulwandle. Kuyobe angiphumi khona ezulwini. Kwakuyiwo kamazwi kaShembe ewabhekise kuyo imantshi. Ilapho uShembe aphuma khona wayishiya kanjalo imantshi inkemile kanye nabo osayitsheni babo abelungu ababelalele lolu daba. Asazi ukuthi iyozala nkomoni phakathi kwayo impi kaShembe namaNgisi kanye namabhunu. Njengoba uShembe esenza njengaye ucetshwayo esefuna impi ukuthi amaNgisi namabhunu awakhombe inkundla lapho kuyodibana khona impi. Yaguqa lapho ikumgedlela mzula amafuthi omgovu 20 minutes waphathe. Amen.